I want to see something. Please tell me where you are watching this video from because something might be cooking that might come to your area. Uqala September kusasa. Happy spring day. Happy spring day. Yeah, September inyanga that makes me so emotional because I got married on this month and akekho umuntu osimeshada ashadele ukuthi mase ngasamfuni ngiyamyeka, mase delela ngiyamyeka, mase njani ngiyamyeka. Kodwa kukhona izimo nezinto okuthi uma uzixoxelwa ngemishado yabanye abantu, ngemi-find out emishadweni yabanye abantu ubone ukuthi hayi no. Yabona this one, le yona hayi i-divorce one way straight line ayidingi ruler elabona usisi Brenda wayishonela i-straight nje eyedivorce-ke nje le straight forward. So yeah, ake sizwe ukuthi ubhuti ongibhalele uthini. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. Before we start, please tell me where are you watching this video from. Kusasenjalo ungakhohlwa ukuthi siyavota ngapha kamakhelwane ko Insta. Do follow me, follow me Conversations with Uzaniveka on Instagram. And while you are at it, find page le Purposeful Influencer Awards. Ufike nje ubuke ufune the best podcast 2025 because siyavota. Uthi kuma comments ufike uthi ngci ufake igama lami uthi Zandimfeka because siyavota. On top of that, don't forget to follow and like our Cooking with Z. It's a foodgasm channel. I'm going to drop the link on the description box down below. And don't forget to join Avbob Uqoshe Ikati Eziko because it's got many opportunities. Salsi and Avbob, they are here to relieve you stress-wise, financially, so that you can actually be able to make extra income on the side while you are trying uphesha lapha nalaphaya. So on top of that, don't forget as well ukuthi ama-recipes obuso ezinto face care ngizowafaka futhi laphaya kulokhunjana ku-Cooking with Z. Kodwa for now, it's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yeah. If awungazi ukuthi ngubani and uyaqala ukungena kuleli khaya, you are welcome. Hlala phansi udonse isiphuzo, urelax because siyakhulisa, sipholisa ingqondo, siyakha, senza izinto ezinhle ngalama story times. On top of that, we also have i-podcast, i-playlist yakhona izovela nje at the end of this video. Go and watch because it's highly educational, it's highly entertaining, and it's inspirational too. So don't forget to like, comment, subscribe, share to everyone. God, and most importantly, do not skip the adverts, right? Do not skip the adverts. So to my regulars, welcome home, babies. I love your honeys. Yeah. Ubhuti uyabhala. Okokuqala nje ake sibuyele la. Ngiyazi ukuthi le channel ibuka abantu abanama ages are different from different. I've got Gen Zs, I've got everything on this channel and nabanama views ahlukene which I like very much on comment section. But ngicela ukubuza and be honest. If kuwukuthi awushadile noma ushadile ngicela ungiphendulele lo mbuzo ku-comment section. What is your deal breaker? Into ekungathiwa meyenziwa umuntu oshade naye. Meke ayenza nje wayifind out ukuthi wenza u-1 no-2 or wenza u-1 uthi hayi ishayile. I did not sign up for this. I'm asking this question because indaba namhlanje ubhuti uyangibhalela usesibhedlela. Une-depression, u-admithiwe ngenxa yezinto ezenziwa abantu besifazane abashadile ezinyantisayo. Bantu besifazane abashadile nifebelani? Yini ngempela ekufebisa ushadile indoda yakuthatha kwabaningi yakwenza umuntu nje yakukhombisa yo hayi yazini guys, yabona umuntu makakushada well abanye banenhloso eziningi zokushada angingene endabeni. Uthi ubhuti malwandle ngilele ngigula emzimbeni inyama yami ibuthaka wesike manje sengigula nasengqondweni angisazi ukuthi kona kuphi engifanele ngifocuse kukona ngani ngoba
waze wangigila umkami. Futhi lokhu akukona ukugileka, into engingayazi nami ukuthi ngingayichaza ngiyithini. Uthi ubhuti, I have been married for 10 years. I have been married for 10 years. As I have been married for 10 years, kwenzekile ukuthi umkami at some point wadlula emhlabeni. Njengamanje owesithathu unyaka umkami adlule emhlabeni, okusho ukuthi it's 10 years womshado, ngibambe. 10 years womshado no-3 years umfazi edlulile emhlabeni. Bese kuba ukuthi-ke sibala ukuthi lo ka-2025 sekowesi-4 umkakhe ezohlanganisa uzodlula emhlabeni ngoba mesho ukuthi wadlula kuDisemba kwenzeka ingozi yemoto and then waseyalimala kanjalo unkosikazi waphelela esibhedlela wangaphili-ke. Now uthi ubhuti, impilo kusukela ngesikhathi nje kushona umkami ayizange ize ibe yinhle ngoba kwaphoqa ukuthi mina ngisale ngemuva nginakekele abafana bethu ababili abahle engibathanda ngendlela eyisimanga. Lo omdala this year uzoba na-17. Okusho ukuthi mezoba na-17 lo this year bamthola bengakashadi. Owakhe umntana lo, kodwa loyo bamthola bengakashadi. Okay? And then bese kuthi lo wesibili engathi no 14, 12, I can't remember kahle i-age yakhona, kodwa naye usekuma-teens. So 2 boys, oqala una-17 watholakala before beshada, bagcina beshadile nosisi, and then-ke impilo yaqhubeka kwabamnandi kwawumndeni omuhle okhulayo up until unkosikazi etholana nengozi yemoto washona. Uthe mese eshonile umfazi, impilo kubhuti yangabi yinhle. Uyazi guys ukuthi abantu besilisa abanawo amandla nesiphiwo uNkulunkulu asiphe abantu besifazane ukuthi bakwazi ukubamba konke, akwazi ukumela, ukubheka umuzi, ukumanage ikhaya, akwazi ukunakekela abantwana, akwazi ukuqinisa abantwana esimweni ababhekene naso sokuthi manje akusekho mali ekhaya. It's only women who have got God's given ability to do that. So uthi kubhuti okokuqala nje waqale wangazi ukuthi uba umuntu one-stress ngokuhamba kankosikazi wakhe, wangabi right-ke, kwasho ukuthi usebenza kahle-ke emsebenzini, bemane bemnika ama-off, bemnikeza ama-time off-ke. Uthi up until such a time la emsebenzini khona baze bacabanga ukumbhoda medically. Those of you understand HR is whereby you mangabe depressed kakhulu to a point ukuthi it affects your work, and i-company enkulu that is registered, that is got a particular turnover, iye ikwazi ukuthi kunikeze zonke iy'mali zakho mhlampe zika 2-3 years, ithi hamba ohlala ekhaya. Kodwa uthi ngomusa kaNkulunkulu khona lapho kusenjalo inkampani isacabanga ukum-medical border because wayese-diagnosed with a chronic depression. Okuwukuthi uma une-chronic depression, it's whereby now you are even a danger to yourself and those around you. Kodwa kwenzeka ngomusa kaNkulunkulu ukuthi hayi wasinqoba lesi simo at some point nje wavele wagcina ese-right, even ngisho u-employee relations wellness wasemsebenzini wakhe wamrecommenda ukuthi hayi no, zibani usezoba right, kodwa nje akaqhubeke noba kwi-medication ye-depression nani uzophila, uzoba right. Hayi bamnikeza leso sikhathi kwathiwa hayi mangabe uba right-ke inkampani ikubuyisele emsebenzini ngoba phela it's expensive. I-medical boarding is very expensive because kusuke kuzophoqa ukuthi depending ukuthi inkampani ekanjani, kusuke kuzophoqa ukuthi abakunikeze at least imali yakho, your annual salary mhlambe bayiphindaphinde noma ingayi-5, kanye ney'mali zakho lezo bowulokhu uzikhokha ko-provident fund ntonto suke kufanele bakunikeze zona zonke zinjalo. And when you are going to medical boarding, isikhathi esiningi inkampani yiyo kufanele mayikhave i-tax yakho ngoba usuyogula kungaziwa noma uzosinda kungaziwa ukuthi yabo usuke udinga iy'ndleko nje ey'ningi, so kuningi ama-conditions ama-companies awafani. Enye ikhampani kuze kuphoqeleke nanokuthi ayikuqhubeke ikhokhele ngisho i-medical aid yakho for the next year or 2 depending on position obokade kuyona-ke. Okay, kwenzeke ngomusa kaNkulunkulu ubhuti-ke agcine right, adlule kuleso simo, abuyele emsebenzini ukuthi hayi ngincenge emalwandle, even ngisho emsebenzini bangisupporte into a point ukuthi banginikeze umsebenzi o-lighter, who has got less pressure than the current position I was at before, because apparently ngathi bekade
executive position, and that executive uyazi kwama-positions amakhulu afakelana i-pressure, i-stress, ma-deadlines, managing people, kuningi. So ikhampani yaze yathi kuyena, hayi, because ubuya kule simo ubuya kusona, sizokunikeza a lighter position on a middle management, so that uzokwazi ukuthi ukhophe nezinto zakho zasekhaya, unakekele abafana and everything. Okay, kudlule-ke kube right, uthi nje kudlula unyaka wokuqala, uthi owesibili mangabe sowuphakathi sebuyelile emsebenzini after that great depression, wavele wa-diagnosed with izinso. Kwaqala nje kwangazi ukuthi nje hhayi uwumuntu okholapsayo kanjani. Bebem-check-a kwathiwa, hey, izinso zakho ndoda, they need i-medical attention. Khona into ekuthiwa i-dialysis-ke. Uthi bengihamba i-dialysis, abantu abaka-health profession bayazi i-dialysis mangabe unesi. Kufanele i-patient yodayalisa, abanye badayalisa once a week, abanye badayalisa once a month. It depend ukuthi i-damage esezinsweni zakho isuke inkulu kangakanani. Uthi wayehamba i-dialysis-ke eyakhe bekade ehamba once every two weeks. Uthi nalapho Nkosi yami inkampani yambekezelela, wayehamba le dialysis. Esinye isikhathi kube ngazuthi uba ngcono, kwesinye isikhathi kube ngazukuthi hhayi kuyavulwa kwembesa. Kodwa uthi besaqhubeka ukusebenza ngoba umsebenzi bekade esebenza ubusu-more lighter than what he used to do before. Uthi inkinga iqale mengabe sekubonakala ukuthi i-dialysis manje iyamdlavaza. I-dialysis-ke iyafana ne-chemo, iyakudlavaza before uphile. Uyadlavazeka nje, uzace, ushintshe isikhumba, ube mnyama thu. Uthi nje iyamhlukumeza i-dialysis to a point ukuthi azathi udokotela wakhe, ngicela ukurifeya kwesinye i-specialist because izinto zakho engazuthi azisa-respond kwi-dialysis. So kungcono ngikurifeye to another specialist esidila nje nezinto nani zonke lezo zinto lezo, ukuze kubonakale ukuthi what else can be done in your situation. Uthi wathi efika lapho walaliswa esibhedlela, uthi nje akuphelanga ngisho 2-3 days, wenziwa ama-test, kwayale kwagijima, ngene e-ICU. Uthe makaphaphama e-ICU sephila ngemishini nani yonke lento le. Uthi wafika kudokotela-ke loyo specialist belokhu efika yena engamboni ngoba phela ngithi bese elele nje into engarespondi to anything. Athi udokotela, ndoda, izinto zakho zowu-2 sezifile nje, zifile. We need it ukuthi nje kwenzeke i-transplant very fast. You need a donor. I cannot put you on a list because your situation is critical. When you are only left with like 1 month to survive in order for you ukuthi uphile. If you don't get a donor in less than a month, anything can happen. Your sons will lose you. Stress, ngizoyithathaphi i-donor at such a short notice. Bamshiye bathi akabe ecabanga ukuthi hhayi-ke abize umndeni wakhe, abantu bakubo, abantu bakwankosikazi kanye ney'ngane, bazixoxelele indaba ukuthi kunesimo esikanje, udinga inso. Bathi kodokotela-ke eyodwa inso iyakwazi ukuzisevayivela iyodwa, so udinga inso urgently. And odokotela bayasho ukuthi they could put him on a waiting list, but abantu bayalinda-ke, bayalinda isikhathi eside belinde ukuthola amadona, because abantu abadonate kakhulu ngezitho zabo zomzimba isikhathi esiningi akujwayelekile. So if you don't have, you cannot afford to buy it privately and keep imali ezingakaya, the only way ezokunceda ukuthi uthole umuntu one-blood match yakho or i-DNA yakho ukuthi akudonate-ele. And usually loyo muntu loyo kuye kube umuntu wefamily. It's either ingane yakho or uma wakho or ubaba wakho, because ninobudlelwane, i-DNA yenu iyamesha at some point. Uthi hhayi-ke ayixoxekele indaba, izingane zikhale, Nkosi yami, kube kubi, kube muncu, kucatshangwe. Uthi-ke abazali bakhe sekuphila uma wakhe kuphela, ubaba wakhe kade ashona vele. Uthi uma wakhe athi ngcono uthathe yami inso. Uthi nje athi cha ma, ukhulile, uma ngingakhishwa inso kuwena, you won't survive. Kuzobe kusho ukuthi ngiyakubulala ukuze kuphile mina. Uthi hhayi, uthi amncenga uma wakhe, hhayi thathe yami ingane yami, vele sengizigugele. Athi nje cha ma, ngeke kukwazi. Uma ukuthi izingane zami kufanele zingiluze, it's fine. At least uqhubeka wena uhlale ubanakekele, nomndeni uyobona ukuthi wenze njani iy'ngane mezifile. Ngeke zife ngoba naku mina ngifile, kodwa wena ngeke ngikubulale ukuthi ukuze kuphile mina. Uthi ngelinye ilanga ingane yakhe le yokuqala
ifike esibhedlela izombona ithi, baba, isimo sakho siyasibona ukuthi sinjani, kodwa we cannot lose both parents. Siluze wena, siphinde siluze noma. It's been 3 years now, uma ihambile and siyakubona uyastrugglisha mentally, awukho right, yakushaya indaba yokuhamba kama. Now manje sesizohanjelwa wena sibuka-ke manje, there was nothing we could do ngesikhathi une-depression. But now I believe ukuthi I am old enough to make my own decisions, and I believe ukuthi I can help ukuthi usizakale. Ngoba at least if I save you, I'm saving you ukuthi ukwazi uqhubeke nokusinakekela, uphile isikhathi ozosiphila, nathi size sikwazi ukuzimela sibe amadoda sibe right. Okwamanje siyakudinga. So I have taken a decision ukuthi mina ngizokudonate-ela ngenso. Uthi ngithi nje cha ngane yami ngeke kukwazi. Uthi athi baba, I'm young, I'm fresh, udokotela ngikhulumile naye wangichazela yonke into, ngiconsultile nodokotela. They have even done all kinds of tests to make sure ukuthi izinto zami zo-2 zi-strong enough ukuthi uma bekhiphe eyodwa beyifaka kuwena, you'll continue to survive. Nami ngizocontinuisa futhi to survive without a problem. They've even told me ukuthi recovery time ikanjani. So uma siyenza asiyenze nje immediately, ngizocela isikhathi esikoleni, but ngizoba right even if it means ukuthi ngiyawuphinda lo grade 12 engikwenzayo manje, it's fine as long as ngikuphindela ukuthi uphile wena ukwazi ukuthi uqhubeke nokusinakekela. Ngiyazi impilo izoqhubeka ubuyiphinde ibe right. Hhayi-ke ngikhala ubusuku bonke ngalolo langa ngicabanga ukuthi ingane yami sekufanele isize mina manje ukuthi ngisurvive. This is not fair. This is not fair. Ingane encane still has got a long life to live and everything. Kodwa uthi finally-ke they reach an agreement ukuthi hayi ngempela-ke le ngane ayimnikeze lenso. Uthi zifike-ke izinsuku zokuthi-ke kwenziwe ini. Kuthiwa-ke uma ngabe kuzokwenziwa izinto-ke maningi ama-blood test enziwayo. Akufani nangesikhathi usaconsulta kudokotela esakuchazela nani enze nje yabo 1 2 test kuphelele kanjalo. Uma ngabe sekufanele ngempela-ke manje uyongena e-theatre ukuthi uyosikwa, there are a lot of things ekufanele bazenze. Kuthiwa nje ukhiye wafika kwaba sekutheni uma ngabe bathi bayam-check umfana, okokuqala DNA yakhe ayimeshi nekababa wakhe. Kwayinkinga ukuthi hayibo, i-DNA yomfana ayimeshi nekababa wakhe kanjani manje? Ama-blood type awafani, ama-DNA awafani. Well, kuye kuthiwa ama-blood type are not much of a problem as long as umuntu lo ufuna ukudonate ephilile, it's still doable. But okwaba i-confusion enginawo konke ukuthi kwama-DNA awafani nje, kuningi okungahambisani, kuningi nje okungahambisani okumele ngabe kuyahambisana ngoba phela into le uma uzoyithola nayo iya-check ukuthi iyahambisana yini negazi lakho nomzimba wakho nayo yonke into. Kodwa the most things, the thing yayiba-frustrate ukuthi hayibo, nangu umfana engameshi twa noyise, kwayi-concern. Uthi up to a point whereby kubuya nalo mncane athi hayi nami baba, mawukuthi ubhuti akameshi ngcono yimi engizokwenza. Uthi avele avume futhi very fast. Kodwa umfana mase ehambile athi kudokotela, dokotela ngicela ungi-check-ele i-DNA yale ngane encane yami, nayo eseyivolunteer ukuthi izonginika izinto. Uthi hhayi mayibuya i-DNA iyaphika iyala. Uthi hayi i-frustration-ke manje, izingane zombili ezakhe all these years, umfazi beshade naye 10 years, baqala ukuthandana before beshade, bathola leya ngane yokuqala nale yesibili. Iy'ngane zo-2 emshadweni asezikhulise for over 17 years, akuzona ezakhe. Ngitsheleni ibizwa ngani? What do you call such a level of febe? Usisi kusho ukuthi all these years uhlale nalo bhuti, ulala nenye indoda without protection. Lo bhuti ukhulisa wondla izingane zenye indoda. Usenze njani isimo sinjalo? Uthi njengamanje ngilele nje ingqondo yami imile. Angazi noma ngiyaphupha noma kwenzakalani. And even worse-ke manje, God has done a miracle. Ngavele ngathola i-donor emesha with everything nami, and leyo donor leyo uthi akayazi, kodwa uthi umtholile umuntu ngoba phela already ngalesikhathi ade besamzamisa ukuthi akathole an agent donor, vele igama lakhe bebelifakile kwilist. Uthi nje some miracle has happened. I had an operation last week, ngiyitholile into and I'm recovering very well. But now instead of ukuthi ngirecover enyameni, ngiphile enyameni, ngiphile ethambeni, egazini, akuphileki ngoba ingqondo yami inokungibuza ukuthi uma ngifika ekhaya yini engizoyenza ngalezi ngane ezimbili engingezwana manje zami. Ngiphile amanga for the past 17 years nomuntu wesifazane oze wafa neqiniso engangitshela ukuthi izingane ezami. Uthi thiwani into enje emalwandle? Into enje ibikwa kephi, ilungiswa kanjani?
Uthi, "Hey, saze sangibamba i-stress. Ayikho inhlobo ye-psychologist engalethwa kulo mbhede wami, kule ward wami." And-ke mina i-medical aid enginayo it's a top notch executive medical aid because emsebenzini vele bengizisebenzela kahle. Kodwa nje uthi, hhayi umuntu wesifazane, hhayi ngiyamhlonipha. Lapho lo owami-ke akasekho ukuthi azoziphendulela kuyona yonke lento eyenzakalayo. Ukuba bowuyimina bowuzokwenzenjani? Cela usiphendule. Ukuba bowuloya bhuti bowuzokwenzenjani? Eyi banemfihlo abantu besifazane. Yabona uma ngabe kuthiwa umuntu wesifazane ufa azi, umfazi, ufa azi kusuke kushiwo into enje. Kodwa hhayi, uyabona ukuba besaphila, hhayi leli belingenakuthethwa shame. Belingenakuthethwa futhi bengiyomdivosa angatholi ngisho isenti. Ngisho isenti elimdaka. Women. I'm a woman. Hhayi.